bafowethu abula bakhona emakhaya nonke nje udokotela uthi uyanithanda umfulo ongasho uyena lo ngibonga amagama aphuma kubantu ukuthi abantu bayajabula futhi abantu bokukhona bakufundako ngingumthandazo ngoba imizi esiphuma kuyo imizi uthola ukuthi abagxeka amasiko uthiwa idemon no akhambi kanjalo mina sisenzima ngikhipha ngilibeke lapha idemon ngikhipha ngilibeke lapha mbukelo khona ekhaya ngiyabonga abanye bayifaka imali abantu bathenga iwasho ba-order base-America boZimbabwe boBotswana ngiyibuza abantu bangithemba kangakanani because mina abangazi mara bangibona ka-YouTube mara ngibonga ukuthi nje ngibona ngingumuntu othembekile ongasona isigebengu kini babukeli bami so cibekani order zikhona iwasho ngizonikhulekela futhi ngizonithandazisa ngindoda kahle kahle bathi budoda abukhulelwa kukhona lapho ngibheke khona ngesimo sami sempilo kahle kahle ukuthi umuzi wabobaba noma wabukhokho omkhulu la ngizalwa khona mina uvuke nowamuzi futhi na uvuke ngoba la usuka khona uma ngalungile kahle impilo yakho ayiphambili mbukelo khona ekhaya ngisho isithunywa ngisho idlozi nje ayikho into engahamba kahle uma ukhohlwa umsamo wakho ukhohlwa futhi enhlonipha abantu abadala umuntu ngabantu enginako noma ngathiwa yimiliyoni noma ngathiwa imoto ezingakhe ngithole ngani because angitholanga esihlahleni imali angitholanga kuphi emhlabathini ngithole kubantu engiphiya nabo ngibonga nje ukuthi mangivela kini ngivela ngingumuntu vele nimbona umntwana uthembekile singamfakela imali zethu singamazi ngibe ngikhona lapha eGoli ngi31 lapha eSoweto uma ufuna ukungibona ngicela ubhukhe ngoba abantu sebagcwala abantu sebabaningi inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya ngicubeke nale kahle babule bakhona emakhaya ngekuthembela uNkulunkulu nabapha nizophumela yabula bakhona emakhaya into zenu zonke zizohamba kahle mina ngizohlezi nginikhulela futhi nginithandazisa umbukelo khona ekhaya mangathi amen ngiyabonga.